Ezihamba phambili indaba namuhla abalamana nesilo kabasiwona amazinyane kulimala abafundi betholene phezulu nonogada bakhala ngothishanhloko abasohlange. Lezi indaba ziwanikeza TV usondelo Thabani Maphumulo sanibonani. Lo khulumela indlunkulu kaZulu umntwana uThulani Zulu senxusa abantwana basendlunkulu ukuba baqhubeke nokwesekela isilo sehlalweni uMisuzulu kaZwelithini ukwenza umsebenzi wesizwe. Ekhuluma esigodleni kwakhangela amankengane kwaNongoma enyakatho nelikaMthaniya uMagebe uveza ukuthi abantwana abalamana nesilo kabasiwona amazinyane kepha besebebizwa ngabantwana. Zilokhu ziqhubeke njalo nokutheleka esigodlweni kwakhangela amankengane kwaNongoma enyakatho nelikaMthaniya ihambele ezahlukene zizokotha isilo samabandla uMisuzulu kaZwelithini. Kukhona konke ke lokhu kufika kwehambeli zithola nezifundo zamahala ezifana nesakamuva nje sokuthi abantwana abalamana nesilo esehlalweni kumanje kabasewona amazinyane kepha sebengabantwana. Kuvakasheleke intombi zomhlangano ekanomkhubulwane nomama abayihlolayo okhulumela indlunkulu kaZulu umntwana kuThulani Zulu uphonseleke inselele abantwana ukuba baqhubeke babambisane nesilo ukwenza umsebenzi wesizwe. Angazi ukuthi njoba ngilibiza lonke nimemeza ngizokhuluma into nje ngingasabi ngoba njoba nilapha nje na you all by yourself. Angazi niyasazi isingisi you are all by yourselves. Manje prove yourselves. Ukuthi the whole of this nation is looking upon you. Njengabantwana ababambisa imbube. Ofunela imbube ehamba khona. Ithi nginabafowethu nodadewethu. Lapho ngathi kufanele ukuthi masifika sazi ukuthi nikhona. Ngoba lo mzo wakhangela has become a national asset. Akusayona nje akhona kwenu lapha sekungumzi wesizwe. Kanti umntwana ubamba indlovu oyelamana nesilo esehlalweni ubonge kakhulu kwesekwa abakutholayo. Isigodlo nje sakwakhangela nisiveza niyasinyusa niyasiphakamisa phezulu ngoba nezinye izizwe futhi kwamanye amazwe isigodlo sakwakhangela bayasazi manje ngenxa yenu ngenxa yabantu abafikayo abasikhonzile isigodlo abakhonze ngesihlalo abakhonze nengonyama futhi. Kanti umntwana uThulani ubese enxusa umntwana ubamba indlovu ukuthi abe liso lesilo kulesi sigodlo sakwakhangela amankengane. Kungangawo lokhu Mageba ukuthi uhole ingane zakwenu lezo ukukhombisa indlela. Ithi noma ingonyama ingeke ekhaya kodwa ithi ukhona ubamba indlovu. Mangabe kukhona ongahambi kahle ifawule ithatha ucinga ithi bamba indlovu kwenzekani ekhaya. Ukuthi nokuthi awenza ukuthi nokuthi you get instruction from the king bamba indlovu. Yalapha ekhaya ngoba inkosi isi-exempted ayisakwazi ukubheka izinto zalapha egcekeni. Anikwazi ukuyithwesa ingonyama emthwalo lapha egcekeni isithembe nina. Kanti kwenzeka lokhu nje indlunkulu ilungiselela umkhosi omkhulu wamaganu okulindele ube ngomhlazi 5 kuNdasa esigodlweni emachobeni ngwavuma enyakatho nelikaMdlokombane. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuphilana kaMzimba uyidelile abafokazana kaCebekhulu ngibika ngwakhangela amankengane kwaNongoma. Abazali babafundi kwisikhungo semfundo ephakeme UKZN eThekwini bathi bakhathazekile ngokuphepha kwabantwana babo abazofuna izikhala zokufunda kulesi sikhungo. Lokhu kulandela ukuqhubeka kwempi phakathi kwabafundi kanye nonogada kulesi sikhungo nokuphetha ukuthi kulimala abafundi abahlanu ababili kubo balimele emehlweni. Omunye wabazali ongathandanga kudalolwa igama lakhe ngenhloso ukuvikela umntwana wakhe uthi kubhlungu nabo bagcine sebethola amachaphazelo njengoba bebephelezela abantwana babo ukuzofuna izikhala kulesi sikhungo. Bakhathazekile ngezokuphepha kwabantwana babo abazali babafundi besikhungo semfundo ephakeme UKZN esingeni saseHoward eThekwini kulandela ukuqhubeka kwempi phakathi kwabafundi balesi sikhungo kanye nonogada ezolo. Lempi iholele ekutheni kulimala abafundi abahlanu kubandakanya ke nababili abalimale kanzima emehlweni kanti ke imbiko ithi sekuphoqe uba omunye wabo akhishwe ihlo. Umzali obephelezela umntwana wakhe ozokwenza unyaka wokuqala uthi ke okubhlungu nabo bengabazali bayitholeke bethola amachaphazelo bebeke bengezile ngodlame. Masifika ngolesithathu sifika khona amasosha khona ufertility siyadutshulwa siyabaleka asazi ukuthi yini ngoba phela silethe izingane zizofuna ukufunda
sengalithola futhi usizo namhlanje uday 4 lesine still lokhu ngihleli namhlanje izolo sesalaliswe res ngoba sekuphele kwamali ngoba njengoba sisuka kude imali asinayo phela buwazo nizofika kwenze lonto ubuyile ekhaya day 4 ingane zethu okokuqala into engiphatha kabi ukuphepha kwazo ukuthi ingane njengoba zela esikoleni uma uvele kudutshulwe ngaphandle ukuthi utshele ukuthi kwenze njani ulwelani ngoba phela nolwela ingane ukuthi izo register umuntu ofunda ugrade 12 oso grade 12 akazi lutho ngetheke meqhama konongoma ngokwestatement esithunyelwe abenyuvesi basoleke abafundi abathize ngokususa uthuthuva kulandela ke ukusatshiswa kwabasebenzi besikhungo kwaphindeke kwalinyazwa nemoto nokuholela ekutheni onogada baphoqeleke ukuphendula namuhla ngesikhathi ithimba lendaba lihambele lesi sikhungo isimo bese sidambile kwaziseke nabafundi bakwazile ukungena baqhubeke nabekuzele uGift Phewa ongusihlalo wohlaka olumela abafundi uthi ke bakhulumisene nabenyuvesi ngenhloso yokwenza isiqiniseko sokuthi kuyaqhubeka ukusizakala kwabafundi. We reasoned with them yesterday ukuthi no lama students awazi buyele emumva esiwa outside the province esuka kwemhlaba yalingana yonke zonke lezi indawo so sayaba convinced ukuthi no ama students are identified ama students are registered so okwabo ukuthi siwa assist ngeprocess nange planning eSRC ukuthi no awayokwenza ama student cards after student cards go to housing from housing go to their residences make sure ukuthi wonke umuntu safe wonke umuntu ukuthi ulitholile usizo. Lesi sikhungo sisakumisile ukwamukela abafundi abeze khona kwaziseke ukubhalisa nokunye kwenziwa ke ngohlelo lwezobuchwepheshe besimanje manje nokuyinto ke engahlezi kahle kubafundi kwazise bakhala ngeingqinamba ezikhona abahlangabezana nazo ikakhulukazi ke labo abaqalayo. Uphewa uthi bafuna kwelulwe isikhathi sokubhalisa. University attracts ama students that comes from rural areas quintile 1 quintile 2 schools umuntu ongazi wayibona ilaptop ngamehlo akhe so you tell the students who register from emakhaya nakhona internet access ingekho yabo so I problem le this is where ila delay eba khona when you say registration ayivalwa ngomhla 25 February but you know that some students are struggling to register even returning students are failing to register because you request many approvals before you get registered. We request university to say let us extend the registration for everyone. Ezindabeni zwan KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Abazali babafundi besikole iOhlange High School ezizinze eNanda bathi bafuna ukubuyisela imali yabo abayikhokhiswa uThishanhloko kulesi sikole ebasabisa ngokuxoxa izingane zabo ekubeni kufundwa mahala kulesi sikole. Belandisa ithimba lesindaba ngesikhathi beshaya umduvu ngaphandle kwalesi sikole abazali bathi ekuqaleni konyaka uThishanhloko wathi abafundi sebezokhokha imali elinganiselwa kwi$1,200 1200 umfundi ngamunye. Bathi bathuke kwaphela nasozwaneni esephinde enyusa imali yabafundi abahlala ngaphakathi ngaphandle kokuvumelana nabo ngesizathu esithi ufuna ukuhlanganisa imali kagesi namanzi ekweletwa isikole. Umntontsiswano phakathi komunye wabaphathi besikole Ohlange High School kanye nohlaka olumela abazali selenza abazali babafundi abafunda kulesi sikole namhlanje bavuka baqhinqa ngaphandle kwamasango esikole ngoba besola lo mphathi ngokuthi ubakhokhisa imali lesikole kodwa kube kuyisikole sikahulumeni okufunda mahala kusona. Labazali bathi ekuqaleni konyaka ngenyanga edlule baphoqa ukuthi bakhokhe o$300 ukuze izingane zizokwazi ukuthola izincwadi zokufunda basatshiswa nangokuthi ongakhokhile ingane yakhe ngeke isithole istationery futhi izohlala ekhaya. Okunye okuvelayo izinsolo ezithi lo mphathi uxosha usihlalo nosekela wakhe wesigungu esimela abazali ngoba bembuza ngezinto azenzayo zokuthatha izinqumo yedwa engabonisananga nabo. Omunye wabazali uthi lo mphathi ngoDisemba kade kuzovala izikole wabatshela ukuthi isikole sikuleta imali engango3 million ogesi namanzi ngakho le mali sizokhokhiswa abafundi iyona ezokhokha lesi sikweletu. Sathi masimbuza ukuthi yani le mali ekhokhwayo ngama 1200 school fees wasitshela ukuthi imali ukuthi kufanele ukukhokhelwe isikweletu sesikole ngoba isikole siyakweleta sikweleta ugesi sikweleta amanzi. Wami umbuzo wathi mawubuza kuyena ushisho omkhulu sibaningi singabazali sisesangweni ukuthi kanti uhulumeni wenzani. Kuvele kwanyuswa imali nje zokukhokha ngaphandle kuxhunywa nabazali
and mangizama ukuthi niyayikhuluma leyo nto kubuye ngazuthi kuneside nje njenge department ayasinakekile insesisayo ukuthi makuzothiwa thina abazali asikhokhe imali engango 1200 ne department kunemali eyikhokhela umfundi nomfundi ngakube le mali izogcina iphelelepi kuma nje ingane zami zifunda ngama-shed 1-1 zithe mase ndifuna ama-shed ngathi ama-shed ngizosethaphi mina ngicindezela kodwa ngihambisa imali esikoleni ngahamba ngawukhokha ngawuzama lo 600 rand ngawuboleka. Ongusekela sihlalo kwesigungu esimele abazali uNhlanhla Magwaza uthi yena wambuza lo mphathi ekuqaleni konyaka ngale mali sekuthiwa ikhokhwa abazali kodwa wahluleka ukumnika incazelo ephathekayo kunalokho wamtshela ukuthi kule ncwadi aseyibhalelwe umnyango ngalesi sinqumo kodwa engabazisanga bona njengohlaka olumela abazali. uMagwaza uthi emva kwalokho kade ebuze ngaleyo ncwadi nangayo le mali wezwa sekuthiwa uyamiswa esikhundleni naso ukuthi ukumisa kwakhe lo mphathi ngoba engahambisani nezenzo zakhe. Ngoba ngaze ngambuza nje omkhulu ukuthi uzothi mangabe ulokhuza ngoba i-department ino free school uzothi imali uzothi le mali yani ngoba funa phela uyidefine uzothi yani leyo mali wathi hayi kuyakhokhwa nje ngathi mina cha ngeke ngikwazi ngoba into yokuqala ayikho incwadi ephuma ku-department ngathi kuwena kufanele ngabe applyele ke mangabe there is any sekufanele aziyo ayikho incwadi wathi hayi useyibhalile ngathi mina mayibhalile sayine ubalo incwadi kwaphela kufanele sayinwe ye-SGB ubani oyisayinile. Okhulumela umnyango wezemfundo kulesi sifundazwe ukwazi imithethwa uthi bazolilandela lolu daba. Sifisa ukusho ukuthi njengohulumeni ikakhulukazi njengomnyango wezemfundo kwaZulu-Natal siyaye si-provide iy'kole nje zonke eziqualifyayo in terms of ama-quantiles siyayiprovide ngo-material yokufunda nokufundisa ngoba sekufikele imibiko eshaqisa kanjena sizama ukuthi siphuthume khona esikoleni ngokusebenza ne-district bese sithola ukuthi ngabe kwenzakaleni. Kanti labazali bebeqhinqe ngaphandle kwamasanga lesi sikole namhlanje kuseni bebambisene namalungu e-EFF eThekwini nanjengobosukwini lakusasa umbhikisho wabo bethi bazoqhuba kuze kuba kufika loyo yinhloko emnyangweni wezemfundo uDokotela uBhani Mthembu. Kutebogo Sibisi eNandi eThekwini. Umfundi ophumelele ngamalengiso kumatikuletsheni esikoleni into high school kwaNdengeze eThekwini uSiyabonga Langa uhlomule ngomfundaze enkampanini Sapref nokuyinkampani egxile kwezomnjiniyela uthi intsha kufanele ivumele ukudikibaliswa kwentulo uxhaso lokuqhubisa izifundo zabo ngemuva kokuphuthula umatikuletsheni. uLanga usho kanje emva kokumenyezelwa komunye wabafundi abathathu abathole lo mfundaze ngesikhathi ungqongqoshe wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal ukwazi Mshenge evula kabusha lenkampani eyavalwa kulandela ukukhahlanyezwa izipeli zokusidabhela okwenza kulesifundazwe ngonyaka odlule. Uxwayisa ontanga yakhe umfanyana wasendaweni yakwaNdengeze eThekwini ukuba bangathembeli uxhaso lwesikhwama esilekelela abafundi NSFAS kepha futhi bangadikibaliswa ukuba manqika ngokuthola uxhaso ongabasiza ukuqhuba izifundo zabo kwaze seke inqwaba yabafundi ikhala ngokungalithola usizo kulesi sikhwama. uSiyabonga Langa usho kanjena nje uhlabane ngomfundaze wokuqhuba izifundo zakhe zobunjiniyela kwabenkampani iSapref. Intsha isashoda kakhulu nje exhasweni ngakwezimali nangakuthanda ukuthi begqugquzeleke ukuthi bakwazi ukufunda. Esikoleni engiphuma kusona isikole esakhiwe kodwa kusona isikole esakhiwe abantu abami kahle ngasezimalini ngoba siyashoda ngento eziningi siyisikole beshoda nje ngama resources okungafanele usona nokuthi ama laboratory njengoba dengenza izifundo ze-science so yonke into bekuphoqa ukuthi ngi-imagine then ngizothisha ukuthi uthini theory nje yakho ukuthi uthini ngesifundo sakhe then ngibhale phansi nanokuthi ke ngigqugquzeleke futhi ngesimo sasekhaya bengifisa ukuthi sishintshe. Le nkampani egxile emkhakheni wezobunjiniyela ingabanye babaxhasi besikhungo esiqeqesha amakhono iDurban South Training Center inikeke uLanga kanye nabanye abafundi ababili leli thuba ke eliyingqayizivele ngesikhathi livulwa kabusha kulandela ke ukucikelwa phansi kwendawo ebisebenzela kuyo ngesikhathi seyibhelu zokuyitapela. Umbhume Mbambo wakwaSapref uthi ke basemkhankasweni wokuhlomisa intsha ngamakhono ke adingekayo ezimbonini esikhathini samanje. Once they are done with their studies, we then expose them to a bursary opportunity. So as part of this bursary, the learners get full tuition,
They get an allowance. When they go on vacation at university, they don't sit at home. They come to SAPREF. And at SAPREF, they do what we call vacation work. So whatever they've learned at university, they come and experience it. Ongqongqoshe womnyango wezemfundo esifundazweni ukwazi Mshengu ovule kabusha ke lesi sikhungo esisebenzisana nalomnyango ngenhloso yokunciphisa intsha ethutheleka ke iyofunda imisebenzi engasenawo amathuba anele nokuphetha ke ngokuba ibhuquze emakhaya. Ukukhula komnotho kuncike kakhulu emathubeni noma kuncike kakhulu emakhonweni esiwakhiqizayo. So ungabi khona kwamakhono afanele noma demandwa umnotho wethu kugcina kwenza ukuthi abantu beyond matric bangabi nalutho abangalwenza bagcina sebezibandakanya nezidakamizwa sebengena ebugebengwini ngoba akukho abakwenzayo. So kungako ukuthi kufanele sibambisane ukukhiqiza amakhono that are necessary for the jobs demand but also for the future economies. Lokho ngeke sikwazi ukwenza siku government kuphela sidinga ukuthi sibambisane nama industries afana nalaba ukuze esikhiqizayo sikwazi uku-absorb no government but also phinde ku-absorb by different industries. Ezindabeni ze-1 NTV kubi uNtombi khona Mvubu ngesethekwini. Mbukela ke siya khefini masibuya saqhubeka neindaba. Umndeni wakangonyama emzingazi kuward 1 ngaphansi kwamasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal uthi namanje usafuna izipendulo ukuthi lingubani iphoyisa ladubula labulala indodana yawo uNtando Ngonyama ngoNtulikazi wangonyaka odlule kuqala isidubedube zokuzidapela. Ubonisiwe Ngonyama ngonina kaNtando ukuthi sebezizwa bengaphephile njengoba sebezithola besatshiswa ngabantu abazibiza ngamaphoyisa abafika kubo ngenhloso yokuzobavimba ukuthi baqhubeke naleli icala elithinta omunye oza kwabo. Kungasekuqaleni kwenyanga uNtulikazi wangonyaka wedlule ngekhathi ke kuqala isidubedube zokuzidapela ezitolo nalapha kumndeni wakangonyama emzingazi ngaphandle kwancane kwedolobha eRichards Bay wathola izindaba babengazilindele zokuthi umfana wabo uNtando Ngonyama usedlulile emhlabeni ngemuva kokudutshulwa iphoyisa. Kuze kube imanje ke lo mndeni awazi ukuthi kwenzakalani kuyindodana yabo ize ke idutshulwa ishona. Lo mndeni ke uthi ufuna ke izipendulo ukuze bakwazi ke ukudlula kulokhu. Kwakulwesihlanu kwabisa bathi isonto ngomsombuluko kwazofika amaphoyisa kwangabo phaswani kuyakothu kanje. Athi amaphoyisa nawo ahamba ngalolo daba lolo. Lo owathi umphathi wamaphoyisa wabe sekhuluma nje izinto engingazitholisisi kahle ezayikhombisa ukuthi kushuthi kahle kahle uyasabisa ngoba wathi yena uyochema nalelo phoyisa kushuthi elenzayo ngoba bayalazi vele kuyoze kube sekugcineni. Manje asiphephile ke nathi ngophela lo Ntando wabulawa ngiyo amaphoyisa. Mase siphinde futhi sesabiswa yiwo lamaphoyisa. Futhi ngendlela ayesho ngayo owayekhuluma ngayo yena wayekhombisa ukuthi akana zwelo nomuntu onenkinga nomuntu kanjani kuphela yena usayitha leli phoyisa lelo. Lokho kuza ngemuva kokuthi ke ugogo elinye lamaphoyisa ebike ukuthi ke uhlasele umfana wakangonyama ngoba ke eziphiniselela kuleli phoyisa elabulala uNtando. Lo mndeni ke uthi uNtando ongasekho kwakunguye yedwa umfana manje bayadideka ukuthi imuphi lo okuthiwa uhlasele isalukwazi. Kwakufanele lo gogo ezela noma ke nalo mawale ntombazane ke bezeke kimi ngoba phela bayazi ngihleze ngikhona mina la ekhaya. Yingakho lo sisi lo wathumela umuntu omngani wakhe ukuthi akezela ngoba wayazi ukuthi uzongithola ngikhona. Manje singazi nje kusukela ukuthi lo sisi lo ukususa ngapi lokhu kudlule lapho kube ukuthi sazi phela ke ukuthi kuqhubekani. Right ngayisavukelwa ilutho kodwa ukwazi nje ukuthi wabulawa ubani. Mhlawumbe bachaze ke noma wayemkweleta noma babegebengene ngalondlela wabegebengene ngayo kuphela. Ethintwa kamaphoyisa ngaphansi kwesifunde King Cetshwayo athi ke udaba lokudutshula komfana ayalwazi kodwa angeke akwazi ukuphawula ngalo ngoba ke icala selisizandleni ze-IPID akuwuphiko koluzimele lwabaphenyi bamaphoyisa izimo zamo ke ukubathola engaphumelelanga kwaze kwaba ke udaba silufaka emoyeni. Lezi ke izindaba zo-1 KZN TV mina nginguSamukeliso Nqulunga bengiseRichards Bay.
Imeya uMasipala uMtubatuba eNyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uMxolisi Mthethwa ithi njengamanje sekunozinzo kulomkhandlu nokuzowenza ukuthi izinsiza zize kalula ngaphandle kokuphazamiseka emphakathini. Kuzokhomuleka ukuthi izisebenzi zalo masipala zikazaduba ukusebenza ngenxa yezinkinga zangaphakathi. Ekhuluma nomphakathi wakwaMsana uMthetho uveza ukuthi bafuna ukunika umphakathi ithuba lokuveza izimvo zawo. Imeya uMasipala uMtubatuba eNyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ithembisa intuthuko emphakathini njengoba sekunozinzo ngozohola lomkhandlu. Kuzokhumuleka ukuthi kuwe kwaba nomdonsiswano ngozolawula lo masipala njengoba bekunombango phakathi kweqembu le-IFP kanjalo nele-ANC ngozohola lomkhandlu. Umxolisi Mthethwa oyimeya esiweqenjini le-IFP uthi sebeqalile ukusebenza njengamanje. Njengoba nje sila iwadi lephethwe ukhansela we-ANC kodwa uzowabona wonke amakhansela e-IFP yakhona la, amakhansela e-ANC yakhona la, ACDP ikhona la, wonke amakhansela amelelekile lapha ngokwayinhlangano zawo zepolitiki akhona la. Lokho ke kukutshela ukuthi noma kade kukhona izolo kodwa namhlanje sekwedlulile. Uma ungaye edolobheni njengamanje uzolibona idolobha lisesimeni esikahle. Njengoba babeshilo nabasebenzi ngaya ke kubona abasebenzi ngiyolalela izimvo zabo ukuthi yini le nkinga yabo abanabo. Bafike bayichaza ukuthi inkinga yethu asikwazi ukuyibika kuwe meya kodwa sicela ukuthi sibe no MM. Bekunenkinga ke yokuthi uMM akekho emkhandlwini. Umkhandlu ke wahlala wakhetha uMM wabakhona umfowethu uXabhashe okhona la, baya abasebenzi bayobika kuwo zonke inkinga zabo njengoba ubona ke nje isimo sesikahle. Umthetho uthi uhlelo lokuhambela umphakathi bahlose ngalo ukuthi beze umphakathi ukhala ngani ukuze balethe isidingo emphakathini ezifunwa umphakathi. Phakathi kokunye umphakathi okhala ngakho kakhulu ezindaweni asebezihambele uthi amanzi nokuyinto ebhekelelwa uMasipala wesifunda uMkhanyakude. Sesiqalile ke sawahambela iwadi le ye7 namuhla esesi kuyona ukuzobona ukuthi abantu iziphi izinto ngempela ezibakhathaza. Sesizwile ke izinto eziningi abantu abakhala ngazo, ngeke ke siyikhulume kakhulu indaba yamanzi ngoba yonke indawo ikhona. Kodwa le okuyiyona ebuhlungu nesiphatha kabi sonke ile yokubona abantu abasha bengasebenzi. Ile yokubona abantu abasha bengenayo enye indlela yokuphila. Uzobona nje nawe nje obukhona la abantu abaningi abagcwelela abantu abasha akusikho ukuthi balovile emsebenzini kodwa ukuthi ngempela bezile la ngenxa yokuthi vele umsebenzi awukho. Kanti lo masipala uthembisa ukuthi uzolungisa imigwaqo engenele emakhaya njengoba sebekhona ogandaganda abahlalele ukwenza lo msebenzi. Kanti lapho bekhuluma nomphakathi wakuWard 7 endaweni yakwaMsane. Ugogo nomagugu Sibiso enhlangano iSangoma Diaries efundisa abelaphi bendabuko ngezinto ezibathintayo uthe kuyisikhathi ukuthi umnyango wezempilo kanye nabelaphi bendabuko basebenzisane kwelapheni izifo. USibiso usho lokho bezindaba ngesikhathi iqhubeka uhlelo lapho behlangene khona bonke ngaphansi kwesifundo eKingcetshwayo befundisana ngezifo ezithathelanayo ezifana ne-HIV kanye ne-COVID-19 eBond Hotel eMpangeni. Abelaphi bendabuko ngaphansi kwesifundo eKingcetshwayo bahlangane ke emhlanganweni lapho bebezothola ulwazi kanye noqeqesho ukuthi bengabelaphi bendabuko bengasebenzisana kanjani ngomnyango wezempilo ukuzama ukunqanda kanye nokulapha ke ezinye zezifo ezithathelanayo kuhlanganisa ke igciwane lesandulela ngculaza HIV ngolasemzini kanye ne-COVID-19 nezinye nje ezithathelanayo. Ezinye zezinto abebefundisana ngazo kuhlanganisa ke udlame lwasekhaya, udlame lokuhlukumeza ngobulili phecelezi GBV, ukubulawa kwabesifazane nezingane kanjalo ke nokwelapha ngokwesintu. HIV is a virus. Sifundi virology la kwi-workshop where we say we must understand ama-viruses, amagciwane, ukuthi alilapheki igciwane. Igciwane ngelifane nebacteria emzimbeni womuntu. Yiziphi izifo ezama-bacteria? Igciwane ivirus ngeke ifane ne-fungal infection. Yiziphi izifo ezifungal? Imiphi futhi imithi ohlweni lemitha esinayo egodlweni elapha noma eyehlisa opportunistic diseases kwi-virus, eyehlisa inakhunjani ibacteria ishaya ivalo emzimbeni yomuntu neqeda ifungal infection ukuze sikwazi ukuhlukanisa. Ugogo nomangungu uqhuba ukuthi uyakuvuma ukuthi kube nokungaxhumani kahle phakathi kwabo bengabelaphi bendabuko kanjalo ke nalapha belapha ngokwesilungu nokuyikhona ke kholela ekutheni bevaleleke ngaphandle bengakwazi ukungenelela kuyisifo iCovid-19 ngasekuqaleni konyaka u2020 sifika nje sitheleka.
abelaphi bendabuko bebenayo imithi akade beyenza during the ages elapha abantu umkhuhlane. No COVID kawuhlukanga lapho. Kube ukuthi nje kube ne miscommunication esivumile between isector yokwelapha kwesintu nesector yokwelapha ngokwesilungu ukuthi kungaxhumaneki. Hleze ukube kwaxhumaneka isaqala idisease ye COVID kwangalula ukuthi sizinyanga singabathandazi singabelaphi bendabuko sisheshe advise uDepartment of Health ukuthi hayi kulungile bhekana umuthi ukuthi bhekana umuthi ukuthi asike nisinike ithuba sihlanganise sibone ukuthi lo mkhuhlana ngeke uqede yini. Ugxeke kakhulu kokubulawa kanye nokuhlukunyezwa kwabantu egameni lokwelapha ngokwendabuko wathi ke dicelela phansi isithunzi sabelaphi bendabuko bona abahambisane nalokho. Abantwana abangene ezigodlweni zenyanga bathola ukuhlukumezeka. Siyacela imindeni isukume amacala iwavule. Ngani ngoba nathi sizinyanga sizowasupporta ngoba oza kwethu abaphula umthetho asihambisani naloko. Akekho umuntu ekufuneke enze ubuhlungu komunye angajezi. Sithi phansi ngokubulawa kwabantu besifazane, sithi phansi ngokubulawa kwabantwana, sithi phansi futhi ngisho kokugcindezelwa ezigodlweni kwabantu abazothwasa hlukunyezwe ngeindlela ezingafani phansi futhi ngokuhlukunyezwa kwama patient ngeindlela eziningi ezingafani. Lezi ke izindaba z1KZN TV mina ngingosamukeliso Nqolonga ngibeka ngisempangeni. Mbukela ke siya khefini masibuya saqhubeka neindaba. Mbukela sibheke kwezomnotho. Irand lu 15 rand maqhathaniswa nedola semelika libo 20 rand 38 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani libo 17 rand 4 cent maqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza 1874 US dollars 57 cent ounce kuthi olungahluziwe ubu 94 US dollars 81 cent umphongolo. Mbukela ke sibheke ngosini yezemidlalo. Kayike funa ukugoba uphondo kwimidlalo emibili eDStv Premiership yayizolo kusihlwa njengoba yombili emidlalo iphele ngokulingana. Emidlalweni wokuqala iSwallows FC ibambane neStellenbosch FC ngegoli elilodwa ngapha nangapha kwathi abafana besithende iGolden Arrows babuya nephuzu kwesikama Minzela ngenkathi bedlala ngokulingana ngeqanda ngapha nangapha nezimnyama ngenkani Orlando Pirates. Mbukela ke sibheke isimo sezulu. Mbukela singakhe bese kuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZN TV izindaba ziphele kuphela isikhathi nisale kahle.